enkonzweni yokugcina yosuku. UNkulunkulu asibusisa ngayo egameni likaJesu. Singakayi emculweni sizocula. Sicela imayini. Sizocula-ke umculo number 107. Ngiyavuma kumangaliso okaKristu. Ngiyavuma. Ngiyavuma. Mangaliso okaKristu. Wakushiya. Wakushiya. Ukukholwa. Isenkosini ngaphambi. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, udumo lungolwakho nezibongo zifanele. UNkulunkulu odale yedwa izulu nomhlaba, wadala nomuntu. Sikhona, sidaliwe nguwe, sakufuza. Nkosi, sigcine ofuzweni siphelona. Sikule nkonzo, uNkulunkulu wethu, sibiziwe, simenyiwe nguwe ukuze uzovula amehlo ethu. Waphatha umuthi uzovula lawo mehlo, nokuba uzovula inhliziyo zethu, uvule iy'ndlebe zethu zikamoya. Sisize-ke, uNkulunkulu wethu, sisalalela sakheke bese siyabambelela, singasuki kuwe. Athi umhlabeleli siuhlabelela manje, sisize usigcine singahluphi nasendleleni, sibe ngabathembekile kuze kube sekufeni. Lokho-ke, Nkosi, esikucelayo namhlanje, ngokuthe uma sihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, sicela esikuthandayo sikwenzelwe, esikuthandayo kuhlala kuwe. Sithanda, Nkosi, singahluphi nasendleleni kuze kube sekufeni. Udumo lungo lwakho lokufanele. Misa umntwana wakho ozoqhuba lolu hlelo namhlanje, bese ubiyela lowo osobekile amazwi akho kuye ukuba sikhanyisele, singamboni yena, singamuzwa yena, kodwa sizwe wena uqobo ukhuluma nathi. Kuyekwenzeka, Nkosi, ngaphambilini abantwana bakwa-Israyeli basaba ukukhuphukela kuwe, kodwa bakuzwa ukhuluma, Nkosi, ekudumeni kwezulu. Siyabonga-ke, Nkosi, nangalesi sikhathi. Sikwethembile, siyakuthanda, siyakuthanda, Nkosi, kodwa wena usithande kuqala. Udumo lomo lwakho, izibongo zikufanele, Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Manje ngicela ukuthi ba umpostoli eze. Wongigcina.